Awu, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu nodadewethu. Hheyi, wey'ngane zakwethu, njengoba benazi ukuthi izolo i-Kaizer Chiefs, ngicabanga ukuthi abanye bayazi, abanye futhi abazi, kuyenzeka futhi lokho. Iy'mpofana bey'dlala-ke izolo umdlalo nje wobungani, phecelezi friendly game. Njengoba bedlala-ke kube yi-1-1 full time score. Njengoba kube yi-1-1-ke, lapha-ke bathe kukore uSanele Vilibhaya, cha akukoranga-ke yena. Ngicabanga ukuthi benze nje iphutha elikhulu. Umfana okorile lapha izolo kube u-Igwadoro, ya Igwadoro, le-striker se-Kaizer Chiefs esibe nesizini embi kakhulu, esilimalile nje, sadlala isizini yonke sangadlala. Bathi nguye-ke ovalele igoli phakathi. Okubi-ke ukuthi igoli elikore i-Glasgow Rangers, igoli elingene ku-goalkeeper omusha esimthathe lapha kuSikhukhune, noma odilizwe yiSikhukhune. ISikhukhune simdilizile u-goalkeeper i-Chiefs yamthatha. Igoli-ke elikorwe i-Rangers, cha igoli, eyi angazi ngalichaza kanjani kodwa maybe la uzohamba uhambe ushayisane nalo. Uzohamba ushayisane nalo. Akusiyo igoli elibabazisayo ngaleyo ndlela, kodwa u-goalkeeper-ke ngiyacabanga kube yi-position ebekuyo, lase-ke lizingenela ibhola. Ya, kodwa-ke hhayi, asithi nje abafana badlalile iy'ngane zakwethu, badlalile abafana kakhulu. Njengoba nje iye ku-half time kuyiqanda ngale neqanda ngale. So engicabanga ukuthi abahafo oyi-two bebhalansile, bebhalansile. Ya, asike sibone-ke kula magemu lawa-ke ezayo ngoba isazodlala i-Kaizer Chiefs ngeyi-15. Ya, izodlala ngeyi-15. Ngicabanga ukuthi kuyobe kuyigemu futhi enamandla kakhulu leyo. Kuyobe kuyigemu enamandla kakhulu. Asithandazeni ukuthi leyo bazoyiveza ya leyo babethe bazoyiveza leyo. Lena abakhonanga abafowethu ukuskrimela yona ngoba bekunamaphoyisa amangizwa kuthiwa bazamile ukuyizamazama ukuyidlalisa, kodwa-ke amaphoyisa athi cha, ayivumelekile lento. Sho ukuthi bekungamele nje vele izivele nokuvela. Ya, so-ke eyi sobona-ke ngeyi-15 ngey'ngane zakwethu uma idlala ne-team le yase-South Arabia ukuthi-ke izohamba hamba ime kanjani-ke lowo game. Kodwa ngiyayithemba iy'nsizwa ngoba ngiyabona ukuthi uFernando usawakhanda ukuthi bebe nomoya, bekwazi ukupressa kakhulu abadlali. Ya, so into alwa nayo ileyo ukuthi abadlali abakwazi ukugijima u-90 minutes bengakhathali. So salungisa leyo nto-ke ukhoji wethu, emva kwalokho-ke hhayi uzobe esebadedela. Ngibonge iy'ngane zakwethu.